Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're signing, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa ungabibikho isikhathi bekuphithizela kusaphithizela namanje. Olunye kudaba yazini ngixoxela into ezokwenzeka. Uthando Nes'thembu namakhosikazi kaBaba Mseleku. UBaba Mseleku kunezinto azisho lapha kwishow. Esayibamba thina ngoba isho siyayithanda siyayibuka namakhosikazi siyawabuka. So noma isiphi isikhathi masizwa ngathi sihalela ukuhleba sizohamba siyobalunguza lapha ku social media sibuka ukuthi bashuthe nobani kanjani kakhulukazi kuMangwabe. uMangwabe ngithi abantu vele bebemsola ukuthi hayi uMangwabe ngeke yabo lento yakhe nje ibehavior yakhe engasaqondakali mhlambe khona uBen 10 ogudla eceleni uye la ngithi ngenizwe ukuthi umuntu mase neindlela engaqondakali nje nawe mhlambe wakubona umuntu nje wakho mase kuphunyuka uba nebehavior engaqondakali asisho ukuthi uMangwabe unjalo ke maningi ngichazela uMangwabe usomabhizinisi unendawo lapha yayo bomnandi imaqaqa so into eyenzakalayo abantu bayafika nama artists ayafika beshuthe naye kodwa abantu abafana nami ngoba ngine YouTube channel nama page omgosi mase sivuka okuhleba nje nokuqamba manje sizovela sihambe sobuka uMangwabe ukuthi ushuthe wanamathela kubani masibona ukuthi unamathele kakhulu nje njengakumlindo sithi hayibo kungabe yiwo namablesser la ngiyidlalela mina uMangwabe usomabhizinisi and amakhosikazi abo Mseleku sebahlonipha kodwa ukubahleba nokukhanda idori sizoyikhanda ngoba yibo abahamba baya ku TV neshow beveza ngekhaya labo nangempilo yabo beveza lo 10% abazivezele wona kunezinto abayishoyo ezishiya sididekile njengoMangwabe njengoba wathi uma ungasajabula awukwazi ukuhamba uye la ojabula khona yabo kulelo phuzu lokuthi uma ungasajabuli thina solophu silunguza ukuthi uMangwabe uyashutha nobhuti abathile mase shuthile nobhuti abathile sibuye sizofaka la kodwa wena ke ngoba ngithi nikhona nina abanye enifuna ukuzenza ukuthi nihlaniphile ngami wena ozothi ukhuluma indaba engathi shu phuma ekuthandeni indaba ngoba ngazi ukuthi mangithi ngihleba ngoMangwabe wena ulindele ukuthi ngizothini uMangwabe ngimazi ku TV ngixoxele angimazi eduzane yonke into engizobe ngiyihleba ngayo kusukela namhlanje yazi ukuthi amanga yonke enye into engisuke ngiyisho ngoMangwabe ngiyithatha ku TV ngayibuka ku social media mase ngieda umbono wami and isikhathi esiningi lo mbono uzobe uwamanga kodwa kunye kusuke ukuhlaziya ke ishow ngaze ngakhulumela ke phezulu ukuthi ngiphuma phandle ade ngisheshe izwi lami nje liduma phezulu khona kuMangwabe noBen 10 cha sizazomsukela futhi naye engasoli futhi bengayenzi lento ukuthi bezohamba bayisuwa asinayo imali thina yiba ababedlala ngedivorce uBaba Mseleku ethu indoda yesintu olobe sukele ethi uMangwabe uvele uyamshiya abahambayo noMangwabe ethi mawungajabule hambe lapho ojabule khona lokho kuchaza ukuthini nasi sesiyadlala ke asidlaleni ke game on nabo ngithi bathi ngo2018 kuza number 5 2022 manje basazobuya futhi bazothi khona number 5 hayibo ngeke nathi ke siyadlala so isho yaba ngithi nathi sibuka 20 minutes nasi kulo 20 minutes sithatha u5 minutes wethu sizohleba amanga ku YouTube ma kungenjalo futhi nabanye abantu abangayazi isho bayahamba beyobuka ukuthi le ntombazane ikhuluma ngani behambe beyobuka ushuthi lento iyafana nje ukuthi ngisuke ngingasazi mase sebethi ke i-cyberbullying kanti uma isho siyibuka kufanele siyibuka mase siyathula hawu ngema ayihambi kahle phela mayinjalo phela nathi asiyibuka isho sithola okuncane angithi labo baqhubha ibhizinisi nathi ke siqhubha ibhizinisi hayi akulingwane phela yamanje ngoba vele kubethi uMangwabe useyadelela uMangwabe akapheki nango 7 uMangwabe akasho ukuthi ubuya nini sasikhantu sowunkosikazi onjani lo babuya ke futhi beza naleyo nto bethi uMangwabe akapheki akafoni akasho kodwa ngempela uMangwabe usuke ekuphi maye ngasafoni asikuhlebeni le ndaba usuke ekuphi maye ngasafoni esho ukuthi baba ngiright ungakhathazeki ngila nabangani bami kuse kumnandi la ngizobuya ngesikhathi esithile usuke ekuphi uMangwabe
Hhayi, koda-ke mina uMangwabe kuyi-favourite yami nje, ngimthanda kakhulu-ke futhi-ke ukuthi ngiyamhleba phela ukuthi ulaphaya ku-T_V show. Ngizomhleba ngoba phela kunezinto ey'vele kwi-show bonke ngiyabathanda, kodwa uMangwabe ukuthi nje uye osithatha sibeke kwi-picture lesiyifunayo, wuye nje osinekela indaba ecacile. Kahle kahle nimbone nje lo Mseleku akasazi Nes'thembu asenzayo, udinga abantu abadala ukuthi bemchazele. Kanti ngapha kwelinye isayidi uMseleku bayam-understand-a kakhulu, lento esingayifuni. Angithi ubaba uMseleku uhambe ebhidliza imizi yabantu ehambe efika namantombazane angaqondakali, naye-ke fanele eshe kwelinye isayidi phela. Angithi naye uyabazwisa abanye abantu ubuhlungu ngaleli bhizinisi lami nakwethu, naye-ke fanele kube khona la asha khona. Usha kuphi-ke? uMangwabe lapha masedelela sethi yes Mangwabe, azisho. Angithi uyimenzo uthi isithembu la e-South Africa asijwayeleke, isithembu asibe normal, azisheke siboneke imenzo yesithembu, isithembu influencer zimkhalela. Futhi nje ngathi this time season 6 uMangwabe akabuye ngelinye izinga emgangaze kakhulu. Hayibo, kuthi bafethi ubaba uMseleku nina uqale nikhuluma ngomnakwethu, ukhuluma ngesithembu, nithi yabo ukuthi uyathuthuka, abantu bayambona ukuthi uyathuthuka, bonke sebecabanga ukuthi bazoba nesithembu. Sivelelo nje manje, ngathi singavele sicishe nama-TV engaveli ubaba uMseleku. Kodwa mahle-ke amakhosikazi akhe, amakhosikazi mahle. Yikho nje nami abantu mabethi khona ubhululu ngibuye ngithi mhlambe baqinisile, wayebasholaphi bebe bahle bonke. Base ngithi hhayi cha phela abantu banomona, abantu banomona vele. Kodwa phela kwathiwa onobhululu uthola amakhosikazi amahle, ubhululu uthanda amakhosikazi amahle. Ingabe ubhululu kwayintoni ngempela? Sasiphila isifilimu, kodwa yekani umona. Shuthi bonke nje abantu abazoba successful sezothi ubhululu. Noma ngisho ukuthi abantu base-KZN ayibafanele i-success, ayibo Musani ukusijwayela-ke kodwa. Musani ukusijwayela kuleyo ndawo. Shuthi nje nami ngavele ngivuke ngibe nemali sengiyaziwe ukuyothiwa kade khuluma nge-YouTube useyithathaphi imali. Maze lapho ukuthi ngenzani okunye, ngoba lokho engikwazi ku-YouTube, lokho enginifunza khona, lokho enganifunzi khona nikwazi. Hayi, shuthi nathi kuzothiwa siswele Nkosi yami ngoba sinemizamo. Nathi sifuna ukuthi sibe nempilo engcono. Shuthi kuzothiwa sithwele. Cha phela kuba ukuthwala kulula nje, kuba ukuthwala akunayo lento le engaqondakali ukuthi lezi zinto zakhona zibuye zifuna ifamily yakho, nokuthi mhlawumbe uhlala nento ongayazi nje yabo, ngale ndlela abayichaza ngayo lezi zangoma za-YouTube. Ngabe nathi sinakho. Manje nje sithi siyilalela lento sizwe ukuthi yaze yadark into, yaze yamnyama, sokwenze njani? Ongcono asihlupheke sizama siya phambili. Kodwa nje ngaphandle kokuthi phela sengisho ukuthi manje siyafukuza sizama kuya phambili, mase senisibona sesinemali sinesithwele. Ukuba ukuthwala kulula ngabe kade sathwala thina. Ngabe sathwala manje lokhu ukuthwala kuthiwa asingabi nawo umndeni. Uzoba umuntu onjani ojabula ungasenamndeni? Ube nezimali eziningi uswenke kodwa umndeni wakho awusekho, uyazi ukuthi uyephi. Ngale kwalokho futhi kuthiwa okunye akufuni ukuthi ushade. Ungabi naso isithandwa ngenxa yokuthi nje ufuna imali eningi. Awungeke bathi yona imali imnandi, kodwa hayi ngalolo hlobo singancisha into eningi kangaka. Phela sime sibabheka laba abanemali eningi kodwa besingle ukuthi obhuti bayabasaba noma baney'ntwana ey'ndlini zabo.